Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuphazamiseke ukusebenza kwavala umgwaqo wezimoto emva kwesigameko sokudubulana kwamaphoyisa kanye nabalisa abebezama ukuduna imoto. Kudutyulwe kwashona abantu abane esigamekweni esenzeke endaweni yaseThekwini emgwaqeni uM1 phezu kweBlowhole eHinsin. Kube nesigameko sokuzama ukuduna imoto endaweni yakuMasgrave kwase kuba khona ukujahana phakathi kwamaphoyisa nabalisa abebezama ukuduna imoto baze bawufika emgwaqeni uHinsin la abashayise khona imoto abebehamba ngayo. Kwabeke sokuba ukuphela kwabo la amaphoyisa afike abadubulela khona. Lesigameko sishiya abantu abaningi bekhathazekile njengoba kungaziwa ukuthi bangakanani abantu abalimele njengoba bebejahana abasolwa kanye namaphoyisa behamba bedubula. Abanye-ke bajabule kakhulu ngomsebenzi owenziwa amaphoyisa ukubamba imkulukudu. Ubaba kaMvelo Ndlovu uthe sesibonile ukuthi impela kushubile amaphoyisa kulezi insuku enza umsebenzi omuhle. uDeke Mahayi uthe amasosha afela emsebenzini wabo sithi duduke emndenini yabashonile. uLolo uthe abashwe laba impela muhle kakhulu umsebenzi wamaphoyisa njengoba bahlezi behlukumeza beyimkulukudu. uSifundo ufaka uthe ziyabulawa impela izigebengu lezi insuku amaphoyisa ke enza umsebenzi omuhle kakhulu. Kanti ke uPrincess Khanyile uthe amasosha afela emsebenzini wabo nenza umsebenzi omuhle kakhulu abantu bomthetho. Bafethu ke indaba ezibhlungu kakhulu lezi sithi dudu kwimndeni yabantu abathe badlule emhlabeni. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.